abantu bayagula. South Africa ngiyabingelela lana khona ngendawo nibingelela umduduzo ngomkhwanazi-ke bafethu singapha eMayville lapha esikhona-ke ngisedrobheni nje kade sizobona udadewethu osuka eMnambithi. Sithe nje sisanaye sekungena i-inbox yabonayo njengomuntu vele olandela uthweleni nawo ufake inbox nawo uthe mayidiphosa inbox kanti ngizothi manje ngiyayivula hawu ngibuka amavidiyo angisanela wona nezithombe hayi ngathothi ngoba umuntu oseduze vele indlela nami mase ngigoduka vele efuneka udle ngakhona ngala ngathi hayi ngasathi simbona although noma kusekhona umuntu simphuthumayo ngapha kuNewlands kuyagulwa ke lapha ekhaya ngathi ke ubaba lapha ekhaya uyagula bafethu njengoba nibona nje ezithombeni nakwividiyo abasithandela nosadwethu cha kodwa ke ukhona sesihambile sasafika la ngeshwa ke masifika ke bathi ke ugesi ke awukho la endlini and kumnyama njengoba enganawo ugesi nje even ngisho ama-light sithi angeke akwazi ukuthi ke asebenze because asinayo i-power of isource kagesi so kuzomela ukuthi ke sibuye ke si-arrange olunye usuku whereby siyocela komakhelwane mhlawumbe basilekele ukuthi bakwazi ukuthi bamqukule ubaba bambeke eminyango la sikwazi ukuthi sibe ne-full interview naye kodwa ke nje akukuhle bafethu noma ke singakabi nosuku ukuthi sobuya nini kodwa ke ngizobe nami ngibe nginxusa ngapha eminyangweni wezempilo nakubantu abangakwazi ukulekelela kule nkinga yesilonda esimphethe umne wethu ukuthi angeke mhlawumbe bangenelele ngokusheshsha umuntu angaze ke abolele endlini konakala umuntu ephila usisiyalidinga kodwa ke ake ngisondele kuyena ke udadewethu ke okuyena ke ocele usizo angibingelele sobona sisi yebo njani baba ngiyaphila ungayikhipha nje imask ngoba ke unathi la eminyango uzokwazi izwi ngilizwe kahle voice yakho okay yebo sobona sisi yebo njani ngiyaphila mina ngumduduzo wena ubani uNondomiso Wandlovu ubona obhala uthweleni yebo mina sikephi la sikhona eMayville eCattle Crest okay yebo kwenze njani ma awasibheke nje sithombeni kusho ukuthi ubhuti lo umuntu engithandana naye sesinesikhathi sithandana sesihlale nje more than 5 years so ubele egula ephatha umlenze wakhe waba nezilonda wanesilonda esikhulu shuthi wayethola umsebenzi ngaseGoli wabuye esegula ke wabuya azohlala lana ngamtreata kwangathi ubangcono ayike waqhubeka wathola umunye umsebenzi wasebenza uthe sabambe lo msebenzi kwase kuphinda futhi kwase kuvela kolunye unyawo adengenalutho hayi lo nyawo lela speeda ke in 3 months ngathi u2 weeks kwaqakwa ngathi iminwe leyasha isha ngathi inomlilo engathi like ibe mnyama njenge jacket nje emnyama ngawubona ukuthi mina khiluzi sizonqamuka ngase ngiyabona umzimba osodlule kubona akumnandi kanza kwethu ke ukulo umuntu ohleli naye endlini uzama ke usizo mhlawumbe lingatholakala usizo njengoba nje sisekhala usizo lesimo ke abhekene naso nami bafethu ngibonile la ithome na kwivideo ngabona kuhle akuhle njengoba naye simbona nje sifika nje faka imask it tells all ukuthi kwenzakalani la endlini isimabhekene naso dadewethu ke so ngabe ngizama ke ngithi ngile ngizama ukumthoba ima ngimthoba ngibona ukuthi ayingeke noma ngizama ukutreat njengalolu nyawo leseqaleni ngitreat ngitshetha ayizoba into elula kwavele kwahamba kwami kwanqamuka umunwe lo oqala hayi zase sifonela ubaba wakhe ngathi ubaba wakhe uhlala amashu ngomsebenzi zase waseyamthatha ubaba wakhe wahamba naye waya komunye indawo owathi semndenini wakubo kodwa khona ofikile ozolapha khona wafika wahlala khona nje 2 weeks bathi mangabe buya ke esebuye zangala wabuya ngisemsebenzini ngoba ngumuntu osebenzayo wabuya ngisemsebenzini ngathi ngithi ngabona le ndlini kuvuliwe ngiyaxaka ukuthi kuvuleleni hayibo kumnyama ngayitshothe ngiqakezela kanti uyena hayi ngizwa nje ukuthi hayi ngibona unyawo lakho lu-damage kakhulu ngase ngiyabuza ukuthi bamsebenzi yini kade bemsiza ngayo kanti lapha yana wasethi
lo kade emlapha ade emgeza ngopetrol. So isilonda saqala lapho sangixaka, savuvukala, saphuma ubomvu kakhulu. Ngaze ngamthatha ngamisa esibhedlela eKing George. Uma ngifika eKing George, hayi odokotela athethe udokotela sasingenganginayo, ambuza ukuthi unani. Ngimtshela ukuthi hayi wabuza ukuthi unawo ushukela, amtshela ukuthi unawo ushukela, yabo. Athi nayi ngeke usedinga ukuthi nene akhathwe umlenze. Siyazi-ke thina abantu abamnyama sikholelwa ukukhatha umlenze. Sikholelwa ukuthi engcono zama kuze kube nene mhlawumbe uthola usizo, thina sikholelwa lapho, yabo. Hayi kwanzima ukuthi ngathi kulula ukuthi akhathe umlenze. Wase udokotela nami nginalungelo lokusho ukuthi akakhathe. Ngathi no, anginalungelo, unayo ifamily, unomndeni, umndeni okuwona ungawenza lokho. So-ke ayike bekhona odadewethu laba, ukhona umana noma ubuya afike la eThekwini, sahlala emakhaya, ubuya afike kodwa ezombheka, ayafika ambheka abone ukuthi ayi kubi, yabo. Kodwa lenginika ithemba ukuthi uzoba right. So ngase ngimhlalisa kanjena-ke, yabo, ngenxa yokuthi bathi esibhedlela bayibhala incwadi eWentworth ukuthi akahamba uzoya yena ngoba eseyonqanyula umlenze, yabo. So nefamily yakhe ayihambisani nalokho, yabo. Ngase ngimhlalisa-ke kanjena-ke into engiyenzayo, ngiyamthoba, ngiyamgeza, ngenza konke, ngihambe ngiye ngathola omunye ubaba osemlazi. Ngiyaleliwe nami omunye umama nje odayisa amakhambi lawa esintu. Wathi hayi sesikunokuba ngaze ngihamba umuntu emhlabeni engcono woza noma ungenayo imali. Ngahamba ngaya khona bafike banginikeza ubaba umuthi lo wayana. Umuthi wakhe kayi wona lo ngathi ngibona ngathi wangenzeli isimanga onyaweni lakhe, cause mina kade ngibuya lapha esibhedlela komvacuum kwavela unyawo lavokomala kwangathi mangimthinta luthi hlo, yabo, ukuthi libolile, yabo. Hayi-ke ngafika kulo baba menginikeza imithi-ke lowana wathi ngiwubhandishe nganje ngiwufake kanje bese ngifaka ibhandishi. Ngakwenza lokho, hayi nangempela wavele lo muthi wabihliza lonke lenyama le, kwabe unembobo ngaphansi ngapha nangapha, bona liyagxiza nje unyawo. Hayi-ke yabihlika yonke inyama lena, kwasala nje isilonda. So ngile ngufaka kumuthi-ke. Wathi ngoba ngibona ithambo, wathi lenyama izohluma. Nangempela ngiyabona inyama iyahluma nala ngaphansi kade kuyimbobo. Ngiyabona kuya recover, inyama iyabuya iyahluma. Nalo munye engangitshela ukuthi uzonqamuka nawe inyama le ivele iyahluma. Manje inkinga ukuthi-ke angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi athole usizo, ahambe odokotela cause umuntu kashukela. Ahamba ekadokotela athole usizo cause manje angazi ngizothini. Angikwazi ukusuka la ngimshiye ngihambe ngiye eWentworth ngiyomlandela imithi. Angikaze ngize ngimlandele into zakhe, bengizobe ngiqala ukuyomlandela. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuze ngikwazi ukumlandela izinto zakhe nezinto afanele azidle, ufuna azi izinto ayifani nezami. Mina ngiyathosa ngiyadla noma yini, yena ngeke azadle noma yini. Ke abantu bakubo bafika-ke la ngoba nakumama esekhulumile nabo, shuthi wathetha uma bafika. Mebefika bafike shuthi bambone ngangekho ngisemsebenzini, obaba bakhe abafika-ke kuthiwa baba bakhona bebaningi. Omama bakhe abafikile bagcine befika, umamncane bakhe ngomakhe nosashona vele. Abafika-ke bezombheka-ke bathi babuye bazokunikeza imali ukuthi hamba ekadokotela, ngoba ngifuna ukuthi hamba ekadokotela athole amandla akasenamandla okuvuka embhedeni. Okay. So all in all nje okubhekele uthuleni usucela ukuthi ngoba uthi uyabona ukuthi umuthi awunikezwe ubaba uyawenza umehluko ngisho kwakho. Uyawenza umehluko kakhulu. Kakhulu baba indlela kade kuyiyona. Okay. Ngiyawubona ukuthi awenza umehluko. Inkinga amandla akanawo amandla. Nje amandla semphelele nokuthi phela ukhabatha noshukela ke.
ushukela. Udlani. Izinto mhlawumbe ayidlayo. Uyadla yena ukudla yabo noma yikuphi. Kodwa-ke ngokadokotela phela kufanele adle lezi zinto ezama-veg nani yabo. Noma ngimenzela-ke kubuya ngayifuni-ke yena leyo nto le. Okay. Yafune lezi zinto lezi zesiZulu like noma isitambu noma isigwaqane lezi zinto kanjalo. Akayifuni nje noma yini ukudla. Insizwa yomZulu. Insizwa yomZulu. Ukube nje iyaphila impela ungabe mhlawumbe egqishiye lapha mhla ka-30 uzobe egqishiye lapha. Akayifuni nje lezi zinto noma yini njathi uzodla noma yini. Ngiyamenzela-ke ne-rice. Because bengimthengela i-rice leli i-brown rice ngoba ilona eli-right for kubantu abanoshukela. Liyabiza-ke le rice. Liyabiza nami. Ngiyalazi. Ngeke ngimthengele lona-ke nalo ngimenzele alidle. Kodwa ngibonga ukuthi akathandi kahle hle. Kodwa uyalidla ngoba isimo siyaphoqa. Okay. Ngikubona ufake i-mask. Hey. Yeah. Njani? Hey, i-mask baba ngiyayifaka futhi sengathi ngingafaka ngize ngilale nangayo indlela iphunge libuye lishaye ngakhona. Okay. Ngibona ukuthi anganami esifubeni sekuthanda ungangifektha kancane ngiyakhwehlela. Ngene sengifaka yona ke mask ukuthi because kunzima ukube kuphume nezibungu lana enyaweni. Funa ngiclean kanjalo ngifake nama gloves la ngiclean. No. Okay. Bafethu. I'm praying ukuthi kwesikwenzayo sibe sifunda at the same time futhi nokuqwashisana futhi bafethu ngoba ikuhle ukuthi be nathi sikwazi ukuthi sifundisane sitshela amaqiniso ngempela ukuthi uma ugula umuntu uya phela izimvo zodokotela noma mhlawumbe ukuthi ke ufika isikhathi la khona sebethi ke nqoma unyawo ukuthi uma udifaya mhlawumbe leyo advice abayikhipha yodokotela usahamba uyobheka ke nendlela ofuna ukuthi ke angeke ngizame ngingaze ngilahle mhlawumbe whatever isitho sami somzimba thabashina nodokotela but ke akube nesikhathi ubona khona ukuthi ngabe lesinto engisebenzisa mhlawumbe azingisebenzeli yini ngoba ukhumbula ukuthi phela ususemabhukweni kaHealth and uhambile futhi ungasabuyi nabo bakunotha phansi ukuthi hayi wabaleka lo. Yabo bakunotha lokho down angithi yabo ama-case nje abantu sengibebuye sekunzima yabo mkhulu wakho yambomkhumbula umkhulu wangapha kepha sekhona kwami kwesakabiyela lapha yabo naye wesebole ngalendlela yabo iphunga lalixake indlu yonke yabo kuyasho ukuthi wabaleka sekushiwo kwathiwa kanqona umlenze ngithi yabo wabola ubulunyawo sibizwa thina manje engazuthi manje case entsha basithengelezana hayi siyazi ukuthi lo muntu yabo unjani yabo hayi bamnqamula unyawo uright umkhulu uyaphila yabo so ke uma usubuya ngoba mhlawumbe usubuya usoxa kwezimo akube kusahamba ngale phase sokufisa kuhambe ngayo wena ngithi yabo uthi hayi hey sinake sinabantu abadinga usizo ngempela sebefika emva kwakhe ngithi yabo but ke I'm happy manje usisi umuthi abawulanda emlazi ungazi ukuthi uyawubona ukuthi ukhona umehluko engicabanga mhlawumbe ukuthi if engathi uyabuyela esibhedlela mhlawumbe sekungaba khona mhlawumbe futhi enye second opinion kodokotela indlela mhlawumbe sebengamhlola ngayo ngithi yabo ngoba phela nje besho ukuthi umuntu we-diabetic esehlele kanje endlini esephelwe namandla mhlawumbe usedinga i-drip ngithi yabo uzakwazi ukuthi akwazi ukugena naye ngithi yabo amandla emzimbeni energy yabo lokho sekunto yodokotela yabo ukuthi mhlawumbe basicheckele bona engicela mhlawumbe ukuthi nabo bazokwazi mhlawumbe umnyango wezempilo ukwazi ukuthi ke usilekelele ukuthi ke uphinde futhi ke ureconsider ukuthi bangakwazi ukuthi yabo bamukele ngoba inalokho nami sefuneka sigade bafethe zisithweleni ukuthi yena the more sihamba sizoba nama-case njengalawo uthola ukuthi umuntu uma efika kuthina angakhuluma iqiniso I'm happy because usisi uyalikhuluma iqiniso ukuthi kwase kushiwo ukuthi aka amputate umlenze wangawu-amputate again ngithi yabo ukuthi ngempela akekho umuntu okuthandayo ukuthi yabo ngaphandle mhlawumbe kwalezi zinhlanga lezi yabo ziya-asset thina sazi ukuthi ngeke ngifike naphambi kokhokho sekhona isitho esingasekho yabo kuba nalokho nje yabo but I'm happy ukuthi uyalikhuluma iqiniso ma yabo ngokuthi ke futhi ke kunezinto ezilandelekayo if ake ngithi nje mina umkhulu wami ozala ubaba wahambe ngena umlenze lonto le ihamba ibe yenye into okuthina ezabantu silandela isintu so that's why sithanda ukuthi
singathi ngaqala ubheke kuqala kuyima ukwenza lokho ubona ngempela ukuthi sekuxakile ngempela yabo. Yeah mina ngiyaklina impela kodwa kunzima kona kubhlungu futhi yabo kuhlungu kodwa ngisenethemba ukuthi uNkulunkulu akahlulwa yilutho njengoba nje ngithembela kuNyazi ukuthi uNyazi asisoze lahlulwa yilutho hlenzi lunathi ngazonke ikhathi. So ngiyazi ukuthi uzoba right ukuphela nje mengathola amandla ahamba yekadokotela athole indlela ukuthi athole ama-drip athole nendlela yakhe ukuthi uphela unoshukela lo muntu treatment yakhe ngoba ngiyabona futhi nayo isiya ngokuphela okwami nje ukuthi ufuna ngiphinde futhi ngiye esibhedlela ngani noma esibhedlela bofe bethi hayi kulungile imithathu ngoba ngazi ngimlandele behleze ezithathela yena. Cha umahlalisana onesineke ngathi mfowethu mayesinde uNkulunkulu emkhumbule esinde azi ukuthi ungaba uyoba umakoti oqotho kuyena. Amen. Ngithemba njalo. Uyasonda yena? Yebo uyiNazaretha. Hayi ke. Engathi uNyazi lingani mpha amandla naye akwazi ukuthi ngempela enze iqiniso ngoba kini mangabe sephesentile. Ngiyathemba njalo ukuthi kuzoba kanjalo ngoba ngiyayimisela impela kumnakekela. Ngoba ekhaya kubo hayi ngabona ukuthi uma kuthiwa uyagoduka uyakuba uzonakekela ubani. Ngikhona mina ngizomnakekela ngoba ngavuma ukuthi ngiyamthanda. Hayi siyabonga phansi kwesihlahla ngoJuly. Phansi kwesihlahla ke ngoJuly sebesikhona neFanta ngoba kuba nje ophalesa Jose ngabe kade babaleka ngithi yabo. South Africa ikhona ke besikuzeleke la kudadewethu ngibonge nje kodwa ke sineke nothando udadewethu ke analo ngomfowethu yikho ngithi nina ngathi umfowethu mayelulama uNkulunkulu angamupha unembezo ukuthi alikhumbule iqiniso elenziwe udadewethu kuyena babaningi abantu abangenza lokho abakwenzayo ilokho kuthiwa ke ebuhleni nasebubini bona ke bakwenza ke beyomahlalisane bengashadile khona abashadile sekwabahlula lokho umshado yahlakazeka omunye wabheka le mawuthi nesidwaba la xa zesidwaba le wayifakela udaka emehlweni namaruju wabheka le nendoda mhlawumbe yashiya le thatha ibhokisi lakho liphume nalo yabo. Izinto esizibona sisenzakele kodwa nje kunina mfethu nikhombisile iqiniso ngithi yabo umfethu ngiyabonga nje kakhulu dadewethu ke cha ngithembisile ukuthi sizobe sihlele sibuye kahle ke mhlawumbe ke sizoba kahle ne-interview nje iphelele uma uNkulunkulu evumile isikhathi nomfethu bezokwazi ukuthi bamthole singawazi bamqukule bambekele eminyango sikwazi ukuthi niyibone kahle inkinga ebhekene naye. Mina ke Mkhwanazi ngaphansi kwenhlangano ithweleni abantu bayagula. Ngiyabonga nisale kahle emakhaya. Ubone ukuthi ngizomncenga. Ubone ukuthi uzoba njani? Ubone ukuthi ngizomncenga. Hayi ubone ukuthi